Ke wezintombi cela ukuthi ningakhohlwa ukuthi uNomalanga yena akangeni la ngaphakathi. Ayibo, kanti yena ngeke nazangeni ngaphakathi. Intombi phela ayingeni ithwele ngaphakathi. Sizofike sibeke obethi utshani bese sibuye sizomthathela obani. Sinomasakhela sithunywe ugogo ufike nombiko othi kuthina usinika kaseyona intombi. Hawu ingakho engahlolwanga ebusuku. Yebo kunjalo ngathi kuthiwa uhambile wayocela uNomehlo ukuthi ucela bangamhloli kepha bamkhaphe baye kubo khona ezokwazi ukuthi afike alithule kahle udaba. Manje nathi ngakho sesicela ukuthi sicela isikhapha usine aye la ayokhomba la oneke khona. Kade sandukwenzelwa nje umhlonyana. Kwawona nje lo mhlonyana ongahamba kahle ayingeke lengane inenkinga bandla. Manje bona-ke abazali bakhe batheni ngayo yonke lento eyenzakala kini? Bengingakeza ukuthi abazali bakhe batheni ugogo nje besafike kithi wathi ucela ukuthi simkhaphe khona sizokwazi ukuthi ayokhomba lapha ekhona. Ayike kulungile ngoba nakusesiphelele abayibosifica ngendlela. Shintsha baba Sodlala unondindwa sodlala unondindwa sodlala unondindwa shintsha baba sodlala unondindwa sodlala unondindwa sodlala unondindwa. Luisa impande zami Sisana inkozo ukhuluma ngokugezwa kwentombi. Mhlambe uSindo angakasichazela ukuthi uma kukhulunywa ngokugeza kwentombi kusuke kwenziwani yini le ehlanganiswa ukuze kuthiwa nje nazi intombi siziyagezwa. Ukugeza kwentombi ilapho umfana usezokhipha khona imbuzi yokugeza ucansi lentombi ngoba intombi ikade ihlola nezinye intombi kade ingahlolwa yodwa. Lapho kusuke ezokhipha imbuzi mase kunqunywe usuku la kuzogezwa khona intombi. Mase kubanjwe camp ubusuku bonke kusuke kuzoculwa khutshwe asuthi ekseni ku imbuzi yahlinzwa khipha umswane kuyahanjwa kuye emfuleni intombi ziyogezwa. Uma ke umfana evuma okuphi akukhiphayo? Akhiphayo ukhipha imbuzi ezimbili. Eyodwa eyogeza ucansi lentombi, enye eyogeza umuzi. Mase kubuya kuzoba inkomo yomqhoyisi. Ebese ke ogogo ke besuke bezocela izinyathelo zokuthi bayiqhubile intombi engabe uyena umfana uze wathuma bakubo bazobika
ngodaba selenzile bake bakhiphe izinyathelo kumfana anikogo.